أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela ungumdali wami nomdali wakho, ngakho ke asikhonzeni yena, lena iyona ndlela yeqiniso. Ngivulela isura Zukhruf uverse 64, iverse yeQuran engcwele. uMarko 12 verse 28 and 29. Wayesethi omunye kubo, mfundisi, ngitshele ukuthi imuphi umyalo wokuqala. Yena waphendula wathi, yizwa Israyeli, inkosi yethu yinye. Inkosi yethu yinye, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwayo. Ngakho ke indlela eqondile inamaphuzu amabili noma inezitophi ezimbili, isuka ku-A iye ku-Z. Ukuze iMuslim noma umuntu okholwayo asuke ku-A aye ku-Z, kufanele ahluze kahle umqondo, ayibonisise kahle indlela, alalelisise kahle, ayiboniswe indlela azoyihamba ngoba indlela yakhona iqondile. Ngakho ke kufanele wena uqale ku-point A, okuyipoint lokuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah nomprofeti nesigqila sakhe sokugcina. Uma usuyikhulumile lento le, ungabe usuyingabaza, ukholele kuyo ngokweqiniso. Ngakho ke uma ngabe usuyikhulume leyo nto leyo, uzobe usufundiswa ke manje ukuthi njengoba usuqalile ku point A, ukuze manje uhambe kahle uyofika ku point B, iyiphi into okumele uyiyenze. Lenkolelo leyo ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa sakhe sokugcina, awugcini lapho kuphela, kodwa nemisebenzi yakho oyenzayo kufanele ibonise ukuthi wena ungumuntu osuka ku point A uphikelele manje ku point B. Uma ke umuntu ke esevumile ke manje, useyaqala ke manje, into okumele ayazi ukuthi njengoba usuyivumile lenkulumo noma lesi sibopho lesi, usubophe ifindo nomdali wakho. Akekho omunye oyophinde umkhonze ngaphandle kwakhe. Yonke into ngaphandle kwakhe iyindalo noma iyisidalwa. Siqhubeke ke, izenzo zakho illa alladhina amanu, uma ngabe usukholiwe, wa amilu soliha, nezenzo zakho azilandele ezinhle, zibonise ukuthi ngempela wena uyikholwa. Watawasaw bil haqq, uhlale useqinisweni ngaso sonke isikhathi. Watawasaw bis sabr, uhlale ubekezela ngaso sonke isikhathi. Zonke ingqinamba umdali azokuvivinya ngazo, uhlale uzibekezelela. Wazi ukuthi yonke into umdali wakho athi uyenze, uyoyenza noma ngabe ayikuniki imqondo wena njengomuntu ophila emhlabeni. Yonke into umdali wakho nomprofeti wakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam abathi ungayenzi, angeke uyenze even if wena ikunika umqondo. Yiloyo ke umuntu obizwa ngekholwa, obiza ngozithobayo, obizwa ngozinikelayo ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Ngakho ke uzokholelwa wena ezingilosini, amantu billahi wa malaikati. Uzokholelwa kumdali wakho, ukholelwe ezingilosini, ukholelwe kuzo zonke izambulo zakhe azithumela emhlabeni ngokwemikhakha eyahlukene kwizithunywa zakhe ezahlukene. Ukholelwe kuzo zonke izithunywa zakhe azithumela emhlabeni. Ukholelwe ekutheni ngelinye ilanga wena uzodlula kulomhlaba. Ukholelwe ukuthi wena ungowakwamdluli, ngelinye ilanga uzodlula kulomhlaba. Ukholelwe ekutheni okuhle nokubi kuyindalo yakhe. Okuhle nokubi
kuyindalo yakhe, kodwa wena uyakhetha kule ndalo yakho ukuthi ukhetha ukwenza okuhle noma ukhetha ukwenza okubi. Bese uyakholelwa ekuthenini ilanga lokwahlulelwa liyeza, ngelinye ilanga uzobe umile phambi komdali wakho wehlulelwa ngokwemisebenzi yakho. Uma ngabe ukholelwe kuzo zonke lezi zinto lezi eziyisikhombisa engikubalele zona, sesingaqala ke manje sikubize ngokuthi uyikholwa. Mawuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, uyimuslim, you are not a mu'min. Wena wamukelile, uvumile, uzithobile, wazinikela. Kodwa waqala manje wenza imisebenzi emihle, wakholela kulezi zinto lezi eziyisikhombisa engikutshele ngazo. Ukholele ebunyeni bukaNkulunkulu yena ngobunye bakhe. Warububiya, ukholelwe ebunyeni bukaNkulunkulu ngobuNkulunkulu bakhe, nokuba umdali kwakhe ukuthi akekho omunye udalile ngaphandle kwakhe. Wal asma usifat, ukholelwe ebunyeni bukaNkulunkulu ngokweziqu zakhe zezinto yena azenzayo ngayo yonke indlela. Uma ngabe wena usukholelwe kuzo zonke lezi zinto lezi, al-imanu rububiya, ubuNkulunkulu bakhe noma ukuba umdali kwakhe, wa uluhiya, ubunye bakhe, wal iman fi asma usifat, nokholo kuzo zonke iziqu zakhe ezingcwele, kuwo wonke amagama eziqu zakhe angcwele. Uma wena ke usukwenzile lokho, wakholelwa kulezi zinto lezi, wena wasebenzela phezu kwazo, usendleleni wena eqondile yokuya kuphi? Yokuya ku point Z, ukuthi mawusuhambile wena kulomhlaba ungonqobileyo wena kulomhlaba. Mawufika ethuneni, ithuna lofike likujabulele, neingilosi ziyakujabulela usaphila kulomhlaba. Noma usuhamba emhlabeni, ingilosi eziphelizela ingilosi yokufizwa nomphefumulo wakho zobe zijabulile ngawe. Ufike ethuneni, ithuna uphase ama exam wakhona, ithuna lijabule ngawe, uphile kamnandi, ulinde ilanga lakho lokuvuka, uvukela ekwahlulelweni. Nangalelo langa lelo umdali uyobe ejabulile ngawe, bese wehlulelwa kahle, bese umdali ekwamukela kwiparadise yakhe, uphile kamnandi, uphile ngenjabulo, uphile ngokwethaba, lapho kungasekho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, lapho kungasekho khona nhlebo, lapho kungasekho khona kubulalana, lapho kungasekho khona nzondo, lapho kungasekho khona maqhubu, lapho kungasekho khona ipride, ukuzazisa, lapho kungasekho khona ntukuthelo, lapho kungasekho khona nhlebo. Kuyobe kuukuphila kamnandi nje, uthole yonke into oyifunayo ungayisebenzelanga. Ngathi umdali sonke ngasipha amandla, asivula amehlo, asibonise ubuhle nobuqotho balenkolo ebizwa ngeIslam. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.